Umthandi kaKhuzani uqondisa ulimi kulaba bantu abalokhu bethi uKhuzani utshontshe ingoma yabantu. Waphinde futhi waqondisa inkulumo kulaba bantu abalokhu bethi uKhuzani utalaphe ungizwe wathinteka abafazi bakhe. Ilokho bukujahile ukuthi ingoma injani awukaze nje waze wayinika isikhathi salokho. Kuze la ekutalabheni umuntu oyedwa siyamazi umuntu abhekene naye. Ngeke ahlale ngamtalaphi lo muntu ngoba vele ubhekene nayo ngokomculo. Ukucula lapha kwey'ngoma ey'ndala, yiphi leyo ngoma endala acule lapha kwayo? Uyabona ukuthi namanje nisenalento ethi zazi iy'ngcono iy'ngoma zakuqala kunalezi ayikhiphile njengamanje. Nangonyaka ozayo futhi nizobe nikhuluma the same thing. Kuwumona-ke lowo okumele uphele kubantu. Angazi la ey'ngomeni zabanye abacule nithi uyithathile ngoba ma ngicabanga kahle lapha kule ngoma ethi lasuka lahlala. Leyo ngoma leyo uma ngempela ukuhambe ney'nsizwa noma ney'ntombi niphume nje mhlampe niye ey'ngomeni uyayithola beyicula. Yingani ngoba namhlanje seyiculwe ilo wasemandawo bese kukhani nikhuluma kuze kuxega imilomo. Inkinga leyo ngoba ngamhla iculwe yilo enimthandayo ingoma ekanjalo niyobe niyitusa umkunzi. Kodwa-ke ngoba namhlanje iculwe ilo engamthandi niyibeka amabala. Leyo nto leyo into engeke inisize. Umona nje ifa lezinja okumele ukuthi umuntu nomuntu mayinawo ngesinye isikhathi awuyeke ngoba angeke umuse ndawo. Angeke kuse ndawo umona into nje eyinkinga kahle kahle. Lalelani ingoma bafowethu zimnandi zonke iy'ngoma ey'khona nabaculi bakhiphile futhi bahlazini ngendlela elungile neyakhayo.